Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi Sisinde kukubi isilo samaZulu umisuzulu kazwelithini engozini yemoto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyizwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakandwani mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ezingena manje kube ukuthi ngonyama umisuzulu kazwelithini iphume ingenamiyoci kuyisipidli sengozi yemoto eyenzeke eFelidi kwaZulu Natal ebusuku nje. Ozibonele ukuthi imoto yohlobo lwe-Range Rover ehamba isilo ishayisana nemoto yamaphoyisa omkhandlu yohlobo lwepole. Ngonyama kudingeka kuba ifakwe kwenye imoto yabe isiqhubeka nohambo. Kubika ukuthi indlu enkulu ebingawuqinisekisi lo mbiko, kodwa ke umthombo ozibonele uyaqinisekisa lokhu. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Ulwandle asanda uthe silele thina yona iyahamba ebusuku, ayihlise ukuzula kancane. Okasebothi ulungile lungu uthe Jehova akanqotshwe, sibonge ukuphepha kungangezwe lakhe. Umxolisi isibonelo Ntulu uthe uSimakade useqalile ke lo mkhuba wakhe omubi, wabesefaka ama-emoji akhalayo kanye nenhliziyo eyiphukile. Ubongekile Hadebe uthe sebeqalile ke kini bayakubulala, wabesefaka ama-emoji akhalayo. Ungqongqoshe Dlomo uthe shuthi uyingqwele. Uzana Mashenge uthe siyabonga Nkosi. Undumiso Cela uthe kodwa Simakade usenzana, wabesefaka ama-emoji athwele izandla ekhanda. Usamke ngubani uthe devil is a liar, ngeke kwenzeke lutho, owasezulwini isandla sika Jehova siphezu kwakhe. Bafethu maningi ama-comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina ndiyantathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.